Ubalelwa ku-1.3 billion rand umonakalo odalwe yishingishane KwaZulu-Natal. eThekwini nje kuphela umonakalo wenzekile obalelwa izigidini ezingama-480. Okwamanje imizi ekhahlamezekile ibalelwa ezinkulungwaneni eziyisi-7. Kucekeleke phansi izikole ezingama-20. Inqalasizinda okukhona kuyo imigwaqo, amabhlorho kanye nogesi. Iyaqhubeka-ke imizamo yokulekelela abantu abakhahlamezekile. Umonakalo sithe siwuhlanganisa ngombiko wethu ongakaqinisekiswa ubalelwa emalini engango-1.3 billion. Kule mali-ke engango-1.3 billion siyafisa ukusho ukuthi isamba esikhulu kakhulu esibalela ngaphezulu nje kuka-430 million umonakalo odaleke ngaphansi komkhandlu omkhulu waseThekwini Municipality. Njengoba sazi ukuthi indawo yalaphana oThungathi iyona ndawo eyahlonzwa njengendawo eyakhahlamezeka kakhulu lapho uye wacekelela phansi imizi eminingi kakhulu. Ikhona-ke nenqalasizinda yomphakathi ukuhlanganisa khona amahholo, amabhlorho, imigwaqo, intambo kagesi nenqalasizinda yamanzi eyathinteka kuzona zonke izifunda eziyisi-7 ezithintekile ngalezi zinhlekelele. Uhulumeni-ke usebenzisana kakhulu nenhlaka ezihlukene kuyizinhlangano ezizimele. Lokhu kuqhubeke njalo umsebenzi wokuzama ukuthi uhambise lokhu okuzolekelela abantu kakhulu abakhahlamezekile.